Salibonani sizwe samanguni, salibonani sizwe sabantu abamnyama ngokuhlukahlukana kwazo ngendawo lapho elikhona. Inkulumo yami engiyireporta namhlanje reporting live badala to Mozambique badala. Badala nandu udaba oluphuthumayo la. Inkulumo yami ngiyibhekise kubafowethu uphakela umthakathi nomchuno. Ngithi bafowethu inhle impela into eniyenzayo kodwa bhekani umonakalo eseludalile ukuthi munganani. Animuke abantu base South Africa ukuthi bahawula njani ebhoda. Alibuke abantu base South Africa umonakalo eselibadalele wona. IMozambique manje yala ukuthi ama truck ase South Africa engene eMozambique. Ngento eniyenzayo bafowethu. Alibuka abantu abo driver base South Africa sebele viki lonke behlele ebhoda. Mangaki ama company ase running loss imthwalo le yabithwele lapha yabihamba in time ngesikhathi uthi ngesikhathi esinje kumele ithi bisidilizile load sisiyathatha kwenye indawo load. Bafowethu enye into siyabe siyenza kodwa singazi ukuthi simoshela abanye abantu. Lama company abhadala ama tax serious ku government. Buka abantu base South Africa ukuthi bahawula njani ebhoda. Bheka ama truck amileyo nje. Sibala iMozambique kuphela, iroad yase Mozambique engena ngase Zimbabwe. Singabali Bed Bridge. Sibala le eqhuma ngase Mozambique ngoba mayiphuma eMozambique ingene eZimbabwe. Awuyibona ukuthi ama truck anganani avaliwe angangeni. Mangaka ama truck aluzayo. Ama company aluzayo ngalento eyenzakalayo. Manje the president from Botswana uthi yakhatha ugesi wakhe. IMozambique yakhatha ugesi wayo. Iyavala as long imoto yase South Africa ayisekho engene eMozambique. Lama truck a driver abantu base South Africa. Alibacabangeni abanye bafowethu. Alibacabangeli. Baningi abafowethu abagada zona lezi iziphaza abase South Africa. Ikakhulu futhi ngabakwaZulu. Abantu abagada zonke iziphaza. Ama owner ama company ama security agada iziphaza. Ngabantu base Natal. Ngabantu bakwaZulu. So nithi imali ivale iziphaza lezi imndeni yabo bazoyiwondla ngani? Nizobaqhasha kuphi labo bantu abazobegada lezi ziphaza? Nizobaholisa yini leyo malade beyihola? Ayiwe bafowethu, ayikulungile. Kulungile khona mali sithi abantu bokufika abangekho document abahambe. Yes, asikwali lokho. Ngoba vele umuntu ongene ngokho emthethweni uyephula umthetho vele makahambe. Kodwa umuntu odocumented uthini ngaye uthi ehambe. Yene ezothuthukisa iSouth Africa. Leli business alivulile elibhadalela itax eyithelela ayikulungile bafowethu. Mail of the Zimbabwe, I'm reporting live to Mozambique bafowethu. Ngibuye ngithi kwabantu bakithi I'm leader of the youth from Zimbabwe. Ngithi abantu bakithi as long ungela passport ungela permit badala nansiyani isigate bafowethu asambe nsi applyela ama passport ikhona iembassy yaseZimbabwe lapha eSouth Africa. Hambani lapha le applyela bafowethu nihambe ngokukhululeka eSouth Africa. Ningahambe ngokusaba applyelana amaphepha